amakhulu akwamkhatho. Ningithandile esikhathini esiningi. Azange ningilahle nasemizameni yami. Ngiyabuya kini mathonga amakhulu ngizonxusa. Nangibusisa ngendodana uCijimpi. Manje ngiyanenxusa mathonga amakhulu ukuba nimsingathe. Noma engowakalithuli nimphathe kahle. Abakwesikhosana laba banobuciko. Abafuna ukuzwa lutho olungezona inkomo zoboya. Alikho nelincane ithuba lokuthi singasiniswa yibona. Lo angiboni ukuthi ngayikhuluma nokuyikhuluma indaba yakhe ngoba useyibuye emzini. Kodwa ke phela sifanele ukuyibuyisa ikhumbi yakho. Okusho ukuthi ke kumele sibalalele sikwemukele lokho abasishela kona. Hayi kulungile. Sizokhipha eziyishumi kulo nofanizile. Bese kuba ishaka lolunye kuJwana. Yiloko nje kuphela. Ngisawubonisana nabo. Lungile. Angithengisi le disco. Thula wena. Sengizimisela umthengisela uthanda abantu mina le disco. Suka lapha futhi. I-disco yami. Kanti akukho futhi ukuthengisela. Unene kakhulu okusihlanganisayo thina nawe. Ikakhulukazi mayelana nomqondo wethu ngalokho esikubona kulilobolo. Yabona? Lokho akusidima amalungelo ukusinikela inkomo zikamalokazana njengamalobolo akhe. Uyangizwa? Kulungile ke. Izishaka lombili. Yabona ke ukhuluma ngelobolo. Ngemva kobana amenze sidisi awuboni bana ihlamba indaba leyo. Ilihlazo kitha Machuma mahlanu. Ishumi lesihlanu. Machuma mahlanu. Kujama sorsa. Mhlumunye kungabalula nayibanyana amashumi amabili. Machuma mahlanu. Kahlehle yini lo ifunayo? Angazi baba. Ngicabanga ukuthi ngifuna ukwehlukile. Ukwehlukile. Ukwehluka kunjani lokho ukhuluma ngakho? Ukobulima? Cha. Into engatholakali. Into engeke yatholwa omunye umuntu. Yo. Ngiyathemba ungeke ukuthola ukwehluka kunjalo. Ngoba unofanizile kuphela onesineke sokumela lokuhluthuka kwakho. Hayi lo Jwana lo. Ungangishiya kanjani ubalekele indoda? Angikushiyanga abazali bakho ibona abangixosha. Ubuza amanga. Sashada nawe. Ubaba wakho wakhokhela ilobolo. Uhlomela buyisa ilobolo lami noma kube yimi engihamba nayo. Ngeke ke. Hey. Hlona nomngamo nimenzani umngame? Wena lo mfokazi webamawashi. Manje ufuna ukuba umkami. Yewona. Malinge. Nangelodwa la ngibiza ngesela. Sizona? Yabona uJwana ungumngamo semthethweni sizona. uJwana ngumkami. Ngilapha nje ngizomlanda. Oh, zomlanda. Simthola ngifile ngizwa. Hey. Kahleni. Hey, yakani lokuxhonsa kweni. Ngicabanga ukuthi nenzani? Hayi. Oh, wena lo mfokazi ongumyeni kaJwana. Yini lo sifuna ukubabuyela kuwo? Ngoba ukhulelwe ingane yami. Khulelweni ngani yakho. Wazi ngengane wena ngoba unayenzalo. Wazi Hey. Kahleni bafana. Hey. Ngani lento eniyenzayo? Hamba wena. Hamba lo. Hamba wena. Kodwa abantu bathula na kanjani? Ningayiqhubha kanjani ibhizinisi ngaqapheli lo matha? Hawu, thanda abantu ngoba wazi kahle ukuthi ingane zethu azisilaleli. Sicabanga ukuthi thina sisikhaya. Futhi lokho zikusha nangemlomo yazo lezi. Akusiza ukukhala sokonakela. Asimazisi uBrajo engakafiki lamahumusha noma sitshela amaphoyisa. Good morning. Yes. I am a messenger of the Supreme Court and I'm looking for one Mfanaseni Lutuli. Oh, I'm your father. Come in. Thank you.
Can I help you? Yes, Mfanisieni Luthuli owes certain creditors and, well, they've applied to the Supreme Court for the liquidation of his business and that all his assets be attached by the court and then later sold at a public auction. Oh, please, boss. I'm give you money, you go away, yes? My friend is giving me money. Angithi kunjalo mngani. Mhlobo wami, ngiyaxoxa kakhulu mngani ngoba ngeke ngiyithenge le disco. Kodwa solahlelwe yikho konke sinakho. Yiloko afuneka ucaba ngasekuqaleni lokho. Ngenani emotweni nginise ekhaya. Yes, thank you very much. Sambele nini. Woza wena, sambe. I'm now going to lock this disco. It is now the property of the court. Unless, of course, you want to buy it back at the auction. Mina ngingummeli ophethe iwheel kaWatson. Ngithanda ukubonana nomfaniseni Luthuli. Ngamthola kuphi? Why Pitoli? Kuphi indawo ePitoli? Ngifuna ukukhuluma naye. Nazi lezi ndawo ezikhona lapha. 20. Cliffontein kanjalo nje. Ngeke ngikhiphi lobolo mina ngomfazi oyibuye emendweni. Ngeke. Baba, uJohana ungumfazi wami. Sashada kwandaba zabantu. Yey wena, ngawuzwa yini? Umngami lo. Futhi ukhulelwe ingane yami. uJohana unephepha ungumfazi wephepha kanti futhi ukhulelwe ingane yephepha. Hey baba awuthule abakwasikhosana bajotsha ikhumbi yami manje sebezama ukutshontsha inkomo zami bathi lobona nanguvume mina lo athi ngibabone kahle ngibabone yini enenza ngicabanga ukuthi indodakazi yenu le ilotsholwe ngomhlambo wezinkomo ezingama50. Luthuli ungize kuhle. Amalobolo la ongezelele ngobanyana amenze isidisi. Ungizwa kuhle. uJohana lo ungumfazi walotsholwa wagana thina esikuzelela uzokhonga intombi unofanizile Amachuma amabili kibo bababili. Kodwa ngifuna umnyanya wabentazana bami engibathandayo. Streg. Ja, uqinisile. Ja, ngiphethe ngiko. hey imani nina lapha ayisuka wena malo akho lutho nizolifothula lapho mina ngingakakhulumi Kuwe kodwa uzokuthoma induhu la. Ngusonduhu omumbi. hey usifumba ubona uqhaqhazela hayi isikhwenzi singcono kunomkhohlisi iloko yiko Indlela ongithokoza ngayo leyo emva kobani nginamukele kuhle njengabayeni mama. ingani ufuna ukuthi uJohana alotsholwe kabili oqala walotsholwa uNzuzi manje sekuyimina Baba, uJohana ukhulelwe ingane yami. Ingane ngeyami kanti naye ngumngane. Hey ingane kacijimbi Kahle ngiyethatha emzini. Awehla umoya bakwethu. Thatha sifuni lapha ni. Uma nemnikeza bakwaLuthuli ngiyobe ngisenayo ivume ukuthi nginikeze udadewabo omncane ufanizile. Bavusa indlu kaJohana. ungakhathazeki indodana zolungisa konke. Yantu. Sizakukhuluma nakusasa. Ngithi kini bakaLuthuli ngizaninikela indawo yokufihla ihloko. Nibe bayeni bami. sibe bayeni bakho suka Suka. Mr. Luthuli. Sengiphathe indaba ezimnandi. wena lo futhi ufunani la wesukana nami Sengithulethele umuntu ozothenga idisco. lalela nginenkinga eziningi ezingaphezulu kwalokho futhi angisakwazi nokucabanga Ngabona ungathengisa njengamanje ngaba nemali yanele ukuthi ukhokhe zonke ikweleti zakho futhi ubuyise nekhumbi yakho. kulungile nginika ithuba ngeke ngithi ucabanga ngalokho hamba kwamanje ngizokubona kusasa Oh, please, boss. Don't take this. Please.
Angazi kuzokwenzekani. Njengoba beseshintsha umqondo. Asibaleke Cijini. Siye lapho sozihlalela ndawonye nengane yethu. Tatomkhulu, ungayicabanga njani into efana naleyo? Lalani, mina ngithanda nobabili. Futhi ngifuna nobabili nibe ngabafazi bami. Sizwana? Nangabe utatomkhulu Tshwane uza kubaleka nawe. Kuza kufanele ngiyokukhulisa umzakhe. Ngicabanga bona kuhle lokho. Ngikuthanda kangaka. Eqinisweni ngicabanga bona umkhwenyana uqinisile nake sithi nange uJohn uzinikela kwabaluthuli unelungelo lokuthola umfana ezile azokhulisa umzi kadadewabo. Mayilo fane ezilami. Phinde ngicabanga bona uzakwenza isithenjini. Ngicabanga bona uzakwenda umshado othetsha nendoda emthandako. Sizakuthini? Hayi benjalo impilo. Kwamanje sakubona kusasa bona kwenzakalani. Kumele sixoxe Jwana. Yini esoxoxa ngayo? Angunakanga isikhathi eside. Kanti angikusoli ngokungishiya kwakho. Abazali bakho ibona abangixosha. Ngiyokunakekela wena nomntwana wethu. Bese kuthiwani uma sebengixosha futhi? Ba excited kakhulu. Bafuna nibuye uzoba umakoti wabo. Soxoxa kusasa. Nina bakwaSikhosana. Abaphansi basilethele unzuza ubazohlanganyela nathi kulezi ngxoxo. Ukuba khona kwakhe sekwenze ukuba kube khona uguquko ohlelweni lwethu lokulobola. Besingekho isikhathi esingcono kunalesi sokuba uzungu lwenu luvele obala. Mina ngizimisela ukukhokha ilobolo ngomfazi wakwanzuza. Jwana, izala. Angizimisela impela. Ngenze ngazo zonke izindlela bona ngikuthabise emntanami. Njenga nje sengiphelelwe amandla. Baba, ngibe ngumuntu omumbi nothoma ihlazo eliningi. Ngizakubuyela nonzuza emzini wakhe. Unesiqiniseko sokuba ufuna ukwenza lokho? Iye baba. Umntwana nami kumele afune ilungelo lakhe. Okwenzeleka la mntanami. Ngifuna wazi bona akusisifiso sami nini. Sizawukhamba ntambama nje. Sale kuhle baba. Lalela la wena. uJohn umfazi wami omshado. Noma kunjalo, ungumfazi wami. Umfazi wakho. Baba. Hey wenzuza. Ahlona nomfazi wami neswa. Ngiyaxolisa Cijini. Kuzomela sikhohlwe. Ngakho-ke khohlwa. Dadewethu usungazithathela yena bengowakho. Jwana. Hayi ke.
Mina-ke sengizokhipha lezo eziwumthetho izinkomo eziyishumi ngilobole uNofanizile kube kuphela. Bese kuthi nina-ke nilungisele yakhumbi yami. Sizwene. Mr. Julie, sikadlana indlela. Sekuyini ke manje? Uyazi ngengibona ukuthi nabaphansi sebengiflathela. Lalela. Wawasayina nje lamaphepha. Imali yobe seyiningi wena kangoba uyokwazi ukukhanda ikhumbi yakho. Kunokuthi lokhu izalela inkukhu nje. Kulungile. Letha ke ngisayine. Rajo, ungasayini lutho. Bazama ukukuqola. Umathaba ngasiyona iloya. Wazala. Wazala. Mbambelo. Unayini inkosana yami? Bambe, msukela mfana. Hey. Ja. Suwamthathare mfowethu Mncaba. Sokungowakho. Sobonana-ke emshadweni. Donda! Shiba kanonofa! Tata matandula! Umshibe!
umfazi akubelethile mfasini. Umfana babeke. Cha, amantwazana amabili amawele. Thela wazi ukuthi umuntu uzokwenzani ngabafazi abathathu bephepha. Hayi. Ungakhathazeki Madlanduni. Na kanjani kulokho kuzoba umfana? Oh, ngiyacela Madlanduni. Angiphethe uba lokuphumula. Ngizwe imithanjeni ukuthi kuzoba umfana. Ngoba ngiyakhathala. Oh, Kuchimbi. Mshibe. Ya baba. Akusekude nje ukucala amadodana lapha ekhaya. Sifanele nyovule idisco. Sale kahle baba. Sale kahle bakhosikazi. Kuchimbi ndoda. Baba. Ubekwa yini la? Waza ngitholela isiphuzo esibandayo. Waiter. Ngicela nike ubaba wami lapha isiphuzo esibandayo. Baba. Hayi qhubeka nje Mshibe. Uphuza isibuzo sakho. Ngizobuye ngibone. Baba, Mshibe kaNonopha. Ngifuna unkosikazi onjena ke kuwonke amagquma kwazi. Kukamzi. Sala nhliziyo. Salubalisa ngezintombi uzuyongena ethuneni. Hawu, hamba minyaka. Seze yadlula lezo nsuku.